Namhlanje sifunda uSifundo 2. Isihloko sikaSifundo 2 sithi Okweshumi neMinikelo. Indimana yekhanda yengameli lesi sifundo itholakala encwadini yeZaga 3 uvesi 9. Masikhuleke. Siyabonga Mdali wamazulu nomhlaba ukusithanda kwakho. Sibonga amazwi akho owakhulumile empilweni zethu kusenesikhathi. Sicela Nkosi usiphe ukungawadeleli uwakhumbula silalelisise ukuze konke okukhulumile sizocela ebukhoneni bakho amandla okukwenza. NgoJesu siyanxusa, amen. So ngicela unibingelela futhi bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Isihloko sesifundo sethu ikota yesithathu le. Lesi sifundo ke uSifundo 2 isihloko sakhona sithi Okweshumi neMinikelo. Indimana yekhanda siyithethe encwadini yeZaga 3 uvesi 9. Ifundeka kanjena, ithi Mdumise uJehova ngemfuyo yakho nangolibo lwenzuzo yakho yonke. Isizulu esidala lesingesisebenzise njengamanje sithi Mdumise uJehova ngemfuyo yakho nangolibo lwenzuzo yakho yonke. Yebo. So inhloso yalesi sifundo ukuba sifunde icebo likaNkulunkulu, ibandla lakhe elingase liqhube ngalo umsebenzi walo. uNkulunkulu unecebo lakhe kufanele sifunde ngalo. Lelo cebo uNkulunkulu akazimisela ukuthi ibandla lisebenzise lona ukuze lizoqhuba umsebenzi walo ibandla. So umsebenzi kaNkulunkulu emhlabeni usetshenzwa ngebandla, uyabo, ukuze ukufakaza kwalo kube namandla kufuneka kuba ibandla libe nezimali ezaneleyo. So uNkulunkulu ubekela umthwalo phezu kwalungu ngalinye lebandla. Alright. Mhlawumbe umuntu uzozibuza ukuthi isipho isimiso esikhulu kufuneka ukuba umuntu asikhumbule njalo. Noma ke uma ngaphambi kokuthi siphendule lo mbuzo, khona umbuzo uzophenduleka uma silokhu siya ngokufunda. Umbuzo uzophenduleka uzobuthi ke ukukabani okweshumi na? Ukukabani okweshumi na? So singakafinyeleli lapho, umbuzo wokuqala mhlawumbe umuntu azozibuza wona ukuthi isiphi isimiso esikhulu kufuneka ukuba umuntu asikhumbule njalo na? Umuntu kufuneka ehlale engqondweni yakhe elikhumbula leli vesi elisencwadini yeZaga 3 vesi 9. La uNkulunkulu athi khona incwadini yeZaga 3 vesi 9, Mdumise uJehova ngemfuyo yakho nangolibo lwenzuzo yakho yonke. Lokho nje umuntu ekufuneka ahlale kuqonda ukuthi ahlale akukhumbula njalo. So umbuzo ngawukuthi-ke uma kuthiwa sidumise uNkulunkulu, ngicela ukufunda la esizulwini seshu. Yebo, ngicela ukufunda nje la esizulwini seshu. Isizulu esisha sona sithi eZaga 3 vesi 9 zithi dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho. Amen. Asisivaleli naso ngaphandle. So umbuzo uma kuthiwa-ke uma ukuthi ngiwumuntu ngifanele ukuhlale ngikhumbula ukuthi ngimele ukudumisa uNkulunkulu ngakho konke angangibusise ngakho. Ngifundiswani ngalesi simiso na? uNkulunkulu sifundisani ngalesi simiso na? Okay. Ngizocela ukuthi ngifunde izindimana eziwu-3 la. Uma siphendula ukuthi sifundiswani ngalesi simiso na sokuthi sidumise uJehova ngemfuyo nangolibo lwenzuzo yethu yonke. So yini uNkulunkulu akasifundisa yona la? Incwadi yokuqala engizoyifunda Amahubo 24 vesi 1. Incwadi yamaHubo 24 vesi 1. Amahubo 24 vesi 1 owokuqala uNkulunkulu akafuna ukusifundisa khona nakho ukutholakala incwadini yamaHubo 24 vesi 1. Uthi-ke umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Amen. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. So oqaje uNkulunkulu asifundisa ukuthi emhlabeni kugcweleni? Kugcwele abobhanana, kugcwele abomango, okay, kugcwele abantu. Uthi uNkulunkulu-ke umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo.
So ngokuqala lokhu uNkulunkulu afuna usifundisa khona ukuthi konke okusemhlabeni kungokwakhe, ngisho nanabantu uqobo abakhe uNkulunkulu. Cela siphinde futhi sifunde amaHubo 50 verse 10. Nakho uNkulunkulu afuna ukusifundisa khona incwadini yamaHubo 50 verse 10. Ngisacela ukuwafunda, afundeka kanjena amaHubo 50 verse 10. Athi kusho uNkulunkulu la uyazikhulumela bazalwane. Uthi-ke ngokuba zingezami zonke izilwane zehlathi nezinkomo zasezintabeni eziyizinkulungwane. Amen. Siyakhumbula iqiniso sathini? Sathi kuqala uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Siyakhumbula ey'fundweni ezidlulileyo uNkulunkulu uyasikhumbuza, usikhumbuzile kumaHubo 24 verse 1 wathi umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kuwona wakube ngokwakhe ngoba vele kwadalwa nguye uNkulunkulu. Mase sobafunda amaHubo 50 verse 10, uNkulunkulu uthini lapho? Uthi ngokuba zingezami zonke izilwane zehlathi nezinkomo zasezintabeni eziyizinkulungwane. uNkulunkulu uyasifundisa ukuthi nalezi iy'lwane ey'semahlathini naney'nkomo zonke lezi iy'lwane sizibiza ngokuthi imfuyo, uthi uNkulunkulu nazo zingezakhe. So lezi iy'miso uNkulunkulu afuna ukusifundisa zona ukuthi hayi bo emhlabeni, hayi bo abantu abankulunkulu, hayi bo iy'lwane ey'kaNkulunkulu. La ukufunde indimana yesithathu la ethi-ke etholakala encwadini kaHagayi 2 verse 8. Incwadi kaHagayi 2 verse 8. uHagayi 2 verse 8 ufundeka kanjena. Uthi okay, uJehova futhi lana uyakhuluma noma uNkulunkulu. Uthi ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawothi. Ngelami isiliva, ngelami igolide, usho uJehova Sebawothi. Okay, ukhala ngokuthi unemali eningi uyisebenzile, uthi uNkulunkulu lelo siliva negolide lakhe. Okay, awunayo imali noma unanemfuyo-ke, uthi uNkulunkulu leyo mfuyo nayo lapha ekhaya eyakhe. Unokuningi ongakukhomba emhlabeni, unanabantwana, unanabomndeni, unana-spouse, spouse sakho ngaba, yabo, uthi uNkulunkulu nanabantu bangabakhe. So uma siwafunda nje kahle amavesi khona ilanguage ekhona nje engakaqhubeki ethi umuntu wami, sibanibani umuntu wami, ikakhulukazi laba abathandanayo abajolayo. Angazi noma kodwa nje kunokuthandana phakathi uthi umuntu wami, akusiyena owakho umuntu okaNkulunkulu. Ingakho-ke uzomshayela yonke imithetho ezomhlukanisa noNkulunkulu ngoba uzitshela ukuthi ungowakho, yabo. So uma eseduze kwakho ungokaNkulunkulu ukuthi izulu likuthembile nje ukuthi njengamanje le ngane othi oyishaya isifuba ukuthi izwa ngawe noma umuntu wakho, izulu lithembele ukuthi lizosebenzisa ukuthi nizosebenzisana ukuthi niyisane ekulaleleni uNkulunkulu. Kahle kahle Nkosi yami ku-youth ayikho indaba yokuthi umuntu wami, abantu bangaka baJehova. So ingakho uzomtshela ukuthi akagqokeni, adle ini ethandwa nguwe ngoba uzitshela ukuthi ungowakho, akusiyo wakho. Indaba sifunde la ukuthi sibe nokuqaphela ukuthi umuntu uneqholo ngoqobo lwakhe, kangangokuba uzizwa sengathi impumelelo yakhe ivela kweyakhe imizamo. Ubese khohlwa ukuthi ubheke kuNkulunkulu ngokuphila kwakhe, ngempilo nangazo zonke ezinye izinto. So ukuba ngumnikazi wethu kukaNkulunkulu nokuba ngumnini izinto zonke esinazo, kufuneka ukuba kuvunywe ngazo zonke izikhathi ngokwenza, kungabi ngokwazi kuphela. Kufanele sikuvume lokhu, sekubonakala indlela esenza ngayo ngokwenza, yabo. Kungabi ngokwazi kuphela ukuthi okay, yabo, uyakwazi lokho but uma usuwenza wenza sengathi awazi, yabo. So omunye umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi-ke kufuneka ukuba sibuyisele inzuzo engakanani kuNkulunkulu. Kufuneka ukuba sibuyisele inzuzo engakanani kuNkulunkulu. So uyathola lapha incwadi Leviticus. uLeviticus 27 uverse 30 noverse 32 ngicela siwufunde. Leviticus 27 uverse 30 noverse 32. Leviticus 27 uverse 30 noverse 32 uyaphendula lapha uNkulunkulu uthi uverse 30-ke nokweshumi konke kwezwe, okwembewu yezwe noma okwezithelo zemithi kungokukaJehova, kungcwele kuJehova. Uverse 32 athi-ke konke okweshumi kwezinkomo noma okwezimvu
zonke izidli ezidlula phansi kwentonga okweshumi kuya kuba ngcwele kuJehova. Amen. So bengilokhu ngithanda ukuthi uma sazi sihlale sikhumbula ukuthi uNkulunkulu uma ethi okuthile kungcwele, shuthi okubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Linjani isabatha lingcwele, libekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Khona abantu abathi bangcwele la emhlabeni babantwana baNkulunkulu, abezukwenza ukuthanda kwabo emzimbeni nasezimpilweni zabo, kodwa kufanele beqonde ukuba babekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Okay, umshado ungcwele. Alright. Okay, shuthi uma uthi sithi umshado ungcwele, ubekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, hhayi ukwenza i-bold and beautiful. Njengamanje siyafunda sithola ukuthi uthini uNkulunkulu ngokweshumi, uthi okweshumi kungcwele. So okusho ukuthi okweshumi kunjani? Ubekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kuningi okungcwele esingakubala. So uma uzoqaphela lana uma sifunda leli vesi uNkulunkulu ekhuluma kuLevi 27 uvesi 30 novesi 32 ethi konke okweshumi kwezwe, okwezimbewu yezwe, nokwezithelo nezemithi kungokukaJehova, kungcwele kuJehova. Uyasiqaphelisisa laphana ukuthi icebo likaNkulunkulu ekukhipheni okweshumi lihle impela ngendlela elilula ngayo. So nendlela enjani, mhlawumbe ngendlela elilingana ngayo noma nendlela elilula ngayo. Ngakho-ke bonke bangase balamukele ngokukholwa nangesibindi, yebo, yicebo elivela kuNkulunkulu. Kulona kuhlanganiselwa ubulula nosizo, yabo. Akudingeki ukujula kokufundwa kwasesikoleni ukuze umuntu alizwisise alisebenzise. Bonke bangase bezizwe ukuthi bangaba nesabelo nabo ekuhambiseni umsebenzi wosindiso. Lilula uma kuthiwa okweshumi lokho onakho ukhipha u-10% wakho, bese lowo 10% wazi ukuthi ungcwele ungokaJehova. Ngizocela wenze isibonelo nje ngama-figures mhlawumpe amabili. Uma uno-R100, so ku-R100 ukhipha u-10%, usala nobani? Yebo, ngikhuluma ngokweshumi kuphela lana. So u-R100 kokweshumi u-R10, futhi usala no-R90. Mase sekuthi u-R10 uya-understand ukuthi ungokweshumi, angithi? Uma uno-R1000, okay, shusho uzosala no-R900, u-understand ukuthi u-R100 uzobe ungokweshumi. Kanjalo-ke uma uno-R10,000 uzosala no-R9,000, wazi ukuthi lo 1,000 ungokweshumi. Ngenza nje isibonelo lapho ngiyadlula. So cha, ukuveza ukuthi kulula, akakaliwe. So umuntu nomuntu uzozibonela yena futhi azizwele ukuthi naye ngaba nesabelo ekuhambiseni umsebenzi wosindiso kaNkulunkulu, umsebenzi wobungcwele. So la eBhayibhelini, eTestamenteni Elidala, khona izibonelo esizinikezwe zona zokukhipha okweshumi okuthembelekileyo lapha ney'khathini zeTestamenti Elidala. Sizothatha zibeningi, kodwa nje ngizocala nje sithathe ezimbili nangenxa yesikhathi, bazalwane abahle. Yabona uma ufunda incwadi uGenesis 28 uvesi 22, uNkulunkulu khona akuvezayo laphaya. Genesis 28 uvesi 22. Uthi uGenesis 28 uvesi 22 wakhona ngokukhuluma uJakobe laphana, owagcina saziwa ngokuthi igama lakhe u-Israyeli. Okay, wayekhuluma laphana uJakobe. Uthini kuvesi 22, Genesis 28 vesi 22? Uthi-ke, naleli tshenge limise libe yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu, nakuko konke oyakungipha khona ngiyakukunika okweshumi. Oh, uyazibophezela laphana, uzwakale ngathi uyazibophezela kuNkulunkulu ukuthi konke uNkulunkulu akamupha khona uyakumnika yena okwani? Okweshumi. Okay, sesithola isibonelo sikaJakobe laphayana kuGenesis 28 vesi 22. Ngizacela futhi ukufunda uGenesis 14 uvesi 18 kuya ku-20. uGenesis 14 uvesi 18 kuya ku-20. Ngicela siwufunde. Genesis 14 uvesi 18 kuya kuvesi 20. Yebo. Kuthiwa-ke uMelkisedeki inkosi yaseSalema, ngicela uqala phansi kuvesi 18. Exodus 14 uvesi 18 uthi-ke uMelkisedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa newayini. Wayengumphristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wambusisa wathi
U-Abrahama makabusiswe nguNkulunkulu ophezukonke, umdali wezulu nomhlaba. Verse 20 athi-ke, makabongwe uNkulunkulu ophezukonke onike izitha zakho esandleni sakho. U-Abrahama wamnika okweshumi kwakho konke. Singakhohlwa umpristi uMelkisedeki, angithi. So u-Abrahama uvela lapha egcina sesisho u-Abrahama wamnika okweshumi kwakho konke. Yini mhlawumbe uNkulunkulu afuna siyifunde la? Kuthiwa icebo lokukhipha okweshumi aliqanjwanga ngamaHebheru. Angithi amaHebheru, hhayi akusiwona aqamba, ayengakabi khona nakubabikho ngey'khathi zakoGenesise. So asiqondeni ukuthi icebo lokukhipha okweshumi aliqanjwanga ngamaHebheru. Kusukela ekuqaleni inkosi yabiza okweshumi ngokuthi okwayo. Lokho kwaziwa kahle kwadunyiswa. Kwathi uma u-Israyeli u-Israyeli esezobunjwa futhi njengesizwe, okweshumi kulokhu kuphindaphindiwe kugcizelelwe. So njengesinye sezimo eziqanjwe yizulu ezimiswe phezu kokulalela. So inala yabo yayime phezu kwakho. So ukuze bezoba nokubusiseka okuningi, ukubusiseka kwabo kwakulele ekutheni phezu kokuthi kuthiwa uNkulunkulu bayamlalela. Uyabona? Amen. Manje umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona ukuthi uNkulunkulu umbheka kanjani umuntu ogodla okweshumi kwakhe na? uNkulunkulu uma umuntu ethi yena ngeke azayibuyise iy'shumi okweshumi, uNkulunkulu umbuka kanjani umuntu owenze njalo? Ngicela ukufunda uMalaki 3 verse 8. uNkulunkulu umbheka kanjani umuntu ogodla okweshumi kwakhe na? Malaki 3 verse 8. Uthi-ke uNkulunkulu Malaki 3 verse 8, umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Nokho niyangiphanga. Bese nithi, sikuphange kanjani na? Ngokweshumi nangeminikelo. uNkulunkulu usho njalo. Uthi umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Yebo, siyamphanga uNkulunkulu. Sobe sibuzana sodwa ukuthi hawu simphanga kanjani uNkulunkulu? Bese kuyavela ukuthi uNkulunkulu simphanga ngokweshumi nangeminikelo. Umuntu into yokuqala nje uma umphanga usuke uma kuthiwa uyaphanga umphangi, kufuneka wazi ukuthi lento yakhe oyithathayo yena kwasekuqaleni akavumanga, awuyithathi ngokwentando yakhe, uyamphanga. Uyabo? Shuthi ukleyima ukuba namandla ukunaye. Mina nje kulula ukuthi mhlampe ngingaphanga umuntu omncane ukunami. Uma kuwumuntu omdala mhlampe-ke umuntu ongenamandla, mhlampe ngibona ukuthi ngeke sangenza lutho, noma mhlampe khona ubunzima bempilo noma ukungaphatheki kahle, bese ngiyamphanga ngoba ngikleyima ukuthi nginamandla ukunaye. So umuntu umbhekani kanjani uNkulunkulu umbheka kanjani umuntu ogodla okweshumi? Umbheka njengomphangi ukuthi hey Nkosi, akasezikhohliwe enamandla lomzalwane noma lo muntu ukuthi-ke yena engaphanga uNkulunkulu. Futhi uma uphanga, umphangi wehlukile nesela elebayo. Umphangi uthatha into yakho ukhona, ubuka ubhekile. Lezi gebengu ey'fika ebhenki ziyaphanga, zibaphuca imali ngoba zikleyima ukuthi zinamandla kunabo ngoba ziphethe izibhamu, bese ziyabaphanga ngoba zibaphuca imali bekhona bebuka. So nomuntu ogodla okweshumi uyithatha le mali uNkulunkulu embuka ngoba uNkulunkulu akozela kalala, ubheke thina la ukuthi usathane engenzi ukuthanda kwakhe la emhlabeni. So uma usudla okweshumi ninika ukuthi uNkulunkulu uyamphanga ngoba uthatha imali yakhe engavumile ekhona ekubuka ngoba uzitshela ukuthi unamandla okwenza lokho. So umbuzo mhlawumbe omunye umuntu angazibuza wona ukuthi-ke unikwe isithembiso sini umuntu okhipha okweshumi ngokwethembeka? Khona isithembiso esinikeziwe-ke umuntu ozokhipha okweshumi ngokwethembeka. Sizophendula yiyo futhi incwadi uMalaki 3 uverse 10 noverse 11. uMalaki 3 verse 10 noverse 11 ufundeka kanjena-ke. Uthi uverse 10 kuMalaki 3, ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawoti. Uma ngingaye kunivulela amafasitela asezulwini, nginithulele isibusiso kunokwaneleyo. Amen. uNkulunkulu uthini? Ngenisani okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu. uNkulunkulu uthi singamvivinya, ke simlinge nje, simhlole, simvivinye. Kodwa ungaba nalo lelo gunya uma uzokwazi ukuthi awusiyena njalo umuntu ogodla iy'shumi zaNkulunkulu, ube naleyo privilege nje nawe ngokwakho ukuthi ukuvivinye uNkulunkulu. Ningivivinye ngalokhu
usho uJehova, uma ngingayonivulela amafasitela sezulwini ngithulele isibusiso kunokwaneleyo. Ukukhipha okweshumi uNkulunkulu uthini? Khona isibusiso. Ngenxa yokuthi wenza lokhu ukubuyisa okweshumi, uNkulunkulu uyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu. Angithi uyatshala lapha nekhaya. Uma utshala ukudla kwakho, mhlawumbe utshala lokhu ukudla okumila ngaphansi kanje njengabo-beetroot nokherothi. Uthole ukuthi nanti ivubusi la. Yabo, so sungamvivinya nje uNkulunkulu, not ukuthi uyamthenga. Sitholile ukuthi konke ukuthi kungokwakhe, isiliva negolide nabantu konke okwakhe, yabo. But uma usutshalile laphana uthi ungathi Nkosi, ngiyanxusa ukuthi ungisize nazi iy'lwane, nanka ama-worms, nanka amashongololo, nanka amavubusi afuna ukudla noma obhatata bami lapha ngaphansi komhlabathi nabo-carrot nabo-beetroot, angithi yabo. So uNkulunkulu bese seyakhuza-ke lokho okudlayo, yabo. Uma ukuthi lokho okumila ngaphezulu njengommbila, nazi iy'lwane, nazi iy'nyoni, yabo. Khumbula le vesi ethi uNkulunkulu ekhuluma ethi iy'nyoni zezulu ayihlwanyeli kodwa ziyadla. Hayibo, nazi iy'nyoni Nkosi, sezizodla ummbila wami namabele ami, hayibo. Cela ungisize Baba. So uNkulunkulu bese ethembisa ethini lapho? Uthi ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayikuphutha endle, usho uJehova Sebawothi. Isikhathi sikamango njengamanje, kodwa uthole ukuthi iy'hlahla zinhle kodwa azikho iy'thelo. Hawu Nkosi, siyakucela. Sesizothi nje siyakunxusa Nkosi, siyazi ukuthi unawo amandla okwenza lokho. Uma sikhipha okweshumi asimthengi, kodwa nje sithola nje Nkosi lokho nje lokho kuba special ukuthi sikwazi ukuvivinya uNkulunkulu. Njengobani kodwa obenganikezwa ukuthi evivinye uNkulunkulu ngoba namakhosi alapha emhlabeni nje engadalanga amazulu namhlaba wafuna ekuvivinya. Angithi uyayibona indaba kanjalo. So umbuzo omkhulu lapha makubuzakala ukuthi ukungabani okweshumi na? UkaNkulunkulu uqobo okweshumi. Usho njalo yena. So akekho umuntu ozoba nesizathu sokuthi ekugodla okweshumi. Ukuthi umuntu owenze njalo uwumuntu owumphangi. Yabo, so kulele futhi isibusiso esikhulu ekubuyiseleni okweshumi kaNkulunkulu. Umbuzo mhlawumbe uzothi kufanele ukuba kusetshenziswe kanjani okweshumi na? Uma ngokukhipha oshumi kuyokwenzani? Kuzosetshenziswa kanjani? Lo mbuzo uzophenduleka uma sizofunda nje lamavesi awu-2. Kodwa ngaphambi kokuthi siwuphendule wona, ake siqale sizothi uNkulunkulu ukusebenziselana okweshumi na? uNkulunkulu yena uqobo ukusebenziselana okweshumi na? Cela sifunde incwadi uNumeri, Numbers 18 verse 21. Yebo, uNumeri 18 verse 21. Uthi uNumeri 18 verse 21, bhekani ngibanikile abantwana bakwaLevi konke okweshumi kwa-Israyeli kube ifa labo ngomsebenzi abawusebenzayo, inkonzo yetende lokuhlangana. Amen. Usho njalo uNkulunkulu. Uthini uNkulunkulu? Bhekani ngibanikile abantwana bakwaLevi konke okweshumi kwa-Israyeli kube yifa labo ngomsebenzi abawusebenzayo, inkonzo yetende lokuhlangana. Kutheni lana? Asikhumbuleni wasekuqaleni ukuthi yakhumbula u-Israyeli izizwe ziwu-12 ziphuma eGibhithe. Yebo, ziya lapha nezweni lesithembiso. Kuthiwa-ke isizwe sakaLevi asizange sinikwe isabelo kade kwabiwa izwe lesithembiso. Babenikwa abanye kuthiwa isizwe sakho nasi isabelo senu, baqayelwa izwe. Yabona, Benjamin, Juda, Benjamin, Ephraim, hayibo. Yebo, okay. Kwabiwa. So siyathola ukuthi isizwe sakaLevi asizange sinikwe isabelo ekwabiweni kwezwe lesithembiso. Bona laba bakwaLevi uNkulunkulu wayezibekele bona ukuba basebenze umsebenzi wakhe wethabanakele. So bona babengasebenzi mabhizinisi, kodwa babebhekene nemisebenzi yabo eyingcwele. uNkulunkulu wamisa ukuba baphile ngokweshumi, nabo futhi babekhipha okweshumi kwabo. Amen. Sabasebenza isizwe sakaLevi, abantu bakhona babedila nomsebenzi kaNkulunkulu. Lapha kuLevi kwakuphuma abafundisi, siyakhumbula okuphuma abapristi laphaya. So babenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bekungafuneki kuthiwa kuzoba abantu kuthiwa bazosebenza noma bazoqashwa benza imisebenzi thizeni. Cha, babephila ngokweshumi, lokho kuzokhishwa abazalwane kondle bona laba abantu abavangela ababenza umsebenzi kaNkulunkulu omkhulu kangaka. Baphile ngabo nabo futhi babethi sebenikeziwe okweshumi nabo bekhiphe okweshumi. So amen, kunjalo. Mawungabe bikho-ke lo mbuzo uthi-ke
lokhu kugugunyezela kuthiwa abafundisi noma laba bantu ababavangela bahambe beyosebenza. Kusho uNkulunkulu yokweshumi vele kokondla bona ngoba babekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uzoba provide yena ngezishumi ezizokhishwa abazalwane. Angithi yayibona le ndaba kunjalo. Yebo, amen. So umbuzo umuntu angazibuza wona laphana ekhaya ukuthi-ke ngabe leli cebo liyasebenza kuyilabo abashumayela ivangeli. Okay, sesiyabuza ukuthi leli cebo laNkulunkulu lokweshumi namanje lisabesebenza yini kulabo bantu abashumayela ivangeli. AbaseKorinte bokuqala 9 verse 13 no verse 14. AbaseKorinte bokuqala 9 verse 13 no verse 14. Kona uNkulunkulu afuna ukusazisa khona lapha. Ncwadini AbaseKorinte bokuqala 9. Yebo, verse 13 no verse 14. AbaseKorinte bokuqala 9 verse 13 no verse 14 bafundeka kanjena. U13 uthi-ke uthi anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli nokuthi abakhonza i-altare bahlanganyela ne-altare na? Ngokunjalo inkosi imisile ukuba abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. Amen. Inkosi imemezile ukuba ishilo ukuthi abamemeza okwevangeli mabaphile ngevangeli. Yazi umpostoli lapha wayekhuluma ngecebo likaNkulunkulu lokondla abapristi ababesebenza umsebenzi wethempeli. Uyabona-ke labo babehlukaniselwe lo msebenzi oyingcwele babondliwa ngabazalwane babo ababusisa ngomoya, ngathini ngokomoya. So uPawulu wayekhuluma ngaleli cebo lokondla befundisi uma ethi-ke njalo inkosi imisile ukuba abashumayela ivangeli baphile ngokwevangeli. Kuthe kamuva lapho ebhalela uTimothewu wathi, yakhumbula khona ivesi etholakala kuTimothewu wokuqala 5 verse 18 lapho wayithi khona-ke isisebenzi siyifanele inkokhelo yaso. Amen. So okweshumi bafethu bobhuti zigaba zonke zabazalwane lapha emakhaya silalele masikuqonde ukuthi kungokwabo impela laba bazalwane abafundisi noma-ke abavangeli abahamba ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi akukhishela khona lokho okweshumi ukuthi kuzokwazi ukusiza laba bantu bakhe ababekele eceleni ukuthi bazoqhuba umsebenzi wakhe ukuthi bewenze lo msebenzi ube yimpumelelo. So yebo, kunjalo. Umbuzo omkhulu-ke uma ngikhathi nombuzo ukuthi kufanele ukuba kusetshenziswe kanjani okweshumi na? Okweshumi indlela okuzosetshenziswa ngayo ukuthi kondle abefundisi, bona-ke abafundisi bondle imindeni yabo angithi. So kondle bonke laba bazalwane abazibekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Abafundisi laba benza umsebenzi kaNkulunkulu angithi bayathembekile nabo benza umsebenzi kaNkulunkulu. So kufanele kusetshenziswe kanjani okweshumi? Kufanele kusetshenziswe laphayana kumaLevi. Singasho uNkulunkulu naye uNkulunkulu engawasiza amaLevi impela ezibophezela ukuthi azokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, engabe sethatha nawo iy'shumi zaNkulunkulu zokwenza umsebenzi kaNkulunkulu enze ngazo ukungazithiyi, bedle zonke iy'bilebile ey'ngcatshwe uNkulunkulu. Yabo, nawo shothi namaLevi asephuza uphuzo oludakayo asehamba namantombazane bese ungawusazi-ke. Ayi, angithi uyabona usho akufunakali lokho, kodwa-ke kunjalo uNkulunkulu uthi okweshumi kungongamaLevi. Uyabona, ngoba uveza ukuthi uNkulunkulu usho njalo ukuthi uma sikhipha okweshumi asazi ukuthi kungokwamaLevi. Futhi uNkulunkulu usho ungakukhiphi okweshumi ongazi ukuthi lezi iy'ngcebo zakhe ezenza umsebenzi kufanele kube zondliwe yiwo lo msebenzi, uthi uNkulunkulu lowo muntu ungumphangi. So umbuzo omkhulu mhlawumpe omunye umuntu angazibuzela wona ukuthi-ke sifanele siletheni futhi kuNkulunkulu wethu na? Yini enye futhi uNkulunkulu semuze uNkulunkulu sekhulume nokweshumi ukuthi kungokwakhe. Uma ekhuluma indaba yokweshumi lokhu uyasho ukuthi hhayi uzokunikeza iy'ngceku zakhe lezi ezihambisa umsebenzi wakhe. Yebo, so yini futhi enye kufanele siyilethe kuNkulunkulu? Okay, noma mhlawumbe ake sibuze kanje ukuthi-ke sinelungelo lokuba siletheni futhi kuNkulunkulu ngaphandle kokweshumi na? Yini sinelungelo lokuba siyilethe kuNkulunkulu ngaphandle kokweshumi na? Sizofunda amaHubo 96 verse 8. Incwadi yamaHubo 96 verse 8. AmaHubo 96 verse 8
athi uma siwafunda, mnikeni uJehova inkazimulo yegama lakhe, nilethe umnikelo, ningene emagcekeni akhe. Amen. Mnikeni uJehova inkazimulo yegama lakhe, nilethe umnikelo, ningene emagcekeni akhe. Nilethe umnikelo. Sesikhulume ngokweshumi saqeda, sesingena emnikelweni-ke njengamanje. uNkulunkulu uveza naneminikelo eyidinga ngoba uma uzoqaphela lana ukuthi akukho muntu okufuneka ngathini, akukho muntu okufuneka aze akufake engqondweni yakhe ukuthi uyistandard ukuthi yena uzofika engaphethe lutho ukuzodumisa uNkulunkulu, yabo. Noma ufelokazi nongenayise angase alethe isithelo somhlabathi naye, unalokho nje. So kodwa kufuneka ukuba siqaphele ukuthi umnikelo awenzelwa amehlo abantu. uNkulunkulu uyazazi izimo zethu esikuzona. So nalokho esingase sinikele ngakho uma sinomoya oqinisekileyo wokuphana. uNkulunkulu uyazi ukuthi hhayi, njengamanje mina ngimelwe ukunikela ngemali, yabo. Njengamanje ngimelwe ukunikela ngamandla noma ngesithelo somhlabathi, yabo. So akukho muntu okufuneka aze kwenze kube yistandard ukuthi uzofika ezodumisa uNkulunkulu engaphethe lutho. Noma umfelokazi noma ngongenayise angase alethe isithelo somhlabathi. Kodwa kufuneka ukuba siqaphele ukuthi umnikelo awenzelwa amehlo abantu. uNkulunkulu uyazazi izimo zethu esikuzona nalokho esingase sinikele ngakho uma sinomoya oqinisekileyo wokuphana. So umuntu umbuzo akazozibuza wona ukuthi-ke, iminikelo kufuneka inikelwe ngomoya onjani na? Ngabe ngidingela ukuthi ngize ngihambe ngiyokweleta ukuze ngizonikela, noma ngiboleke imali yamakhelwane ukuze ngizokwazi ukuyonikela, noma ngihambe ngiyocela ukumba laphana esivandeni samakhelwane ukuze ngizonikela? Ngabe kumele kume kanjani? Umnikelo kufuneka inikelwe ngomoya onjani na? uNkulunkulu uzosiphendula la, ngoba lapha encwadini yabaseKorinte besibili 9:7 uNkulunkulu uyasixwayisa. abaseKorinte besibili 9:7. abaseKorinte besibili 9:7. Sesizophela bazalwane isifundo sethu. Ngibekezele nje kancane lapha emakhaya. abaseKorinte besibili 9:7 ufundeka kanjena. Uthi yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Siyazi bazalwane ukuthi wani? Yilowo nalowo anikele njengalokho ezikhethele khona enhliziyweni. Yabo, u-wrong ukuthi uzothi uma kukhulunywa ngeminikelo mase kuthiwa sicela ukuthi abantu abaneminyaka ethile bekhiphe mhlawumbe u-R100. uNkulunkulu akasho njalo. Okay, ngaphandle uma sethiwa ngicela ukuthi ngicecise la, uma sethiwa mhlawumbe kuyiwa endaweni ethile, upetrol okusuka eShowe noma i-price okusuka eShowe eMaritzburg imali ethile, isengakalwa-ke imali lapho ngoba vele nilungisela uhambo, niyahamba niyey'nkonzweni ey'thile. Izokalwa-ke leyo ngoba nihamba emgwaqeni kahulumeni ono-petrol okudingeka bakhokho. Kodwa mayelana nokunikela, umnikelo-ke nje sinikelela uNkulunkulu ngoba siyabantu abazalwane. So kuthiwa yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni, yabo. Kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda unikela ethokoza. Uthi uNkulunkulu zikhetha ukuthi uzonikela ngaleni. Ungawuthi unikela nje udabukile ukuthi le mali ngiyinikeze omakhelwane ngoba ucindezelekile. Uthi uma unganikela uzokubuka kabi mhlawumbe u-treasure, ngiyabona, ophatha iy'khwama zebandla. Cha, yilokho okukhethile enhliziyweni ngoba uNkulunkulu uyathokoza. Ngathini? Uthi uNkulunkulu uyamthanda unikela ethokoza. So lowo moya wokuphana umoya wasezulwini, yabo. Uma nginomoya wobugovu njengamanje sengathi ngiyakuthandazela lokho ngoba umoya wokuphana umoya wasezulwini. Lo moya uzibonakalisa kakhulu emnikelweni kaKristu esiphambanweni. Siyakhumbula ukuthi uKristu unikela ukuphila kwakhe ukuze kuzophila thina. So kuthiwa-ke uyise wanikela ngendodana yakhe okuwukuphela kwayo ngenxa yethu. NoKristu wanikela ngokuphila kwakhe woqobo ukuze umuntu asindiswe. So isiphambaniso seKalvari kufuneka siqhame ekunikeleni komuntu wonke ongumlandeli olandela umsindisi. Indaba yaseKalvari libe yona ezosiqhamela, angithi, yabo, kuwo wonke umuntu so ungumlandeli olandela umsindisi.
Isimiso isimiso esitshengisiwe lapha ukuthi-ke uNkulunkulu asitshela khona ukuthi nikela, dela, yabo. Ngoba uma ufunda u-1 John 2:6 uyasho lapho uNkulunkulu uthi-ke oshoyo ukuthi uhlala kuye umele ukuhamba njengalokhu ahamba yena. So ngakolunye usathane naye lawo ney'mfundiso zakhe. Ngakolunye uhlangothi ngomoya kasathane izimiso ezikhonjwa ezweni zithi thola ugodle. So ngendlela enjena abezwe bethemba ukuthi bazothola ukujabula nokukhululeka, kodwa bathola izithelo zokuhlwanyela kwabo usizi nokufa. Ngeke bakhululeka ukuba ngaphansi kwezibopho zokubuyisela ingxenye ayifunayo uNkulunkulu. Yena engayeki ukubusisa abantwana bakhe. uNkulunkulu ngeke aze ayeke ukubusisa abantwana bakhe laba abamlalelayo. Amen. So umbuzo mhlampe-ke uthi okay, siyezwa uJesu Kristu uqobo sidinga amazwi akhulunywa uyena ngokunikela. So okweshumi siyakubuyisa ngoba vele akukhona okwethu kaNkulunkulu. Ngenisani konke okweshumi endlini yenceba ngithi, yabo. So okweshumi uzobona ukuthi wenze kangaki bese ukhipha u-10% okwenzile. Umnikelo uyazikalela ukuthi uzonikela kangakanani, usuyakukala. Kodwa okweshumi hhayi, awuzukukala. Uyabona ukuthi uma uthole nakhu u-R5 umnikelo wakho u-50 cent, ngenza isibonelo, njalo iy'shumi zakho u-50 cent. So okweshumi kukalekile, ngeke uze ukwazi ukunciphisa, ngeke uze ukwazi ukukhuphula, kodwa iminikelo isuka enhliziyweni, yabo. So uKristu khona akushoyo naye ngokunikela. Uthini uKristu ngokunikela? Izenzo 20:35. Wathini uKristu yena uqobo lwakhe ngokunikela? Izenzo 20:35. Izenzo 20:35 zithi, yebo, izenzo 20:35 kuthiwa laphayana-ke kukho konke nganikhombisa. Okay, ngicela uqala phansi, ngididekile. Izenzo 20:35. Kukho konke ngangikhombisa ukuthi kumelwe ukuba nisize ababuthakathaka ngokusebenza okunje. Nikhumbule futhi amazwi eNkosi uJesu ukuba yena wathi kubusisekile ukupha kunokwamukela. Amen. Uthele uJesu labaqala uyabakhumbuza ukuthi hhayi bamele ukusiza laba ababuthakathaka, kodwa konke abakhumbule amazwi akhulunywa uJesu. uJesu wathini? Wathi kubusisekile ukupha okunokwamukela. Yebo, khona umuntu oseze wayitshela ukuthi yena nje ngobe kanje uzosebenza ukwamukela. Nje wonke umuntu kufuneka uma edlule sympathize naye edele, kodwa yena engekho willing ukuthi akhiphe. Sizwile ukuthi kuthiweni uNkulunkulu amaLevi noma abapristi bazokondliwa okweshumi, kodwa nabo futhi bazobe bekukhipha okweshumi. So uJesu utheni naye lana? Uthi kubusisiwe ukupha, yabo, ukunokwamukela. Yazi la ungazoqaphela ukuthi-ke akuyona inhloso kaNkulunkulu ukuba amaKristu anamalungelo awedlula kude awesizwe samaJuda anikele kancane kunawo. AmaKristu asenakho ukuzonikela kancane, hhayi akulona uhlelo lukaNkulunkulu leyo. Utheni lana? Lokho kophiwe okuningi kusho umsindisi kobuzwa okuningi kuye, yabo. Yebo, umnikelo wethu ngeke izilingane ngoba wena uphiwe okuningi, uzobuzwa okuningi kuwe. So ukuphana kwakufuneka emaJudeni ikakhulukazi kwakuzoba yinzuzo kusona kanye isizwe sawo. Namhlanje umsebenzi kaNkulunkulu wenabele kuwo wonke umhlaba ezandleni zabalandeli bakhe. uNkulunkulu lo noma abalandeli bakhe uKristu wabeka ingcebo yevangeli phezu kwabo, wabeka umthwalo wokushumayela izindaba zokujabula zosindiso lomhlaba. Impela izibopho zethu zinkulu ngaphezu kwezika-Israyeli wasendulo, zinkulu ngaphezu kwedlula ezamaJuda. So ukunikela uNkulunkulu ukusinikelela ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe. So ophiwe umningane uthe xaxa neminikelo yakhe Nkosi, sengathi mayithi ukuthi xaxa nakhona. Yebo, qonda umsebenzi okufuneka wenzeke umhlaba wonke. Imiphefumulo kumele isizwe, yabo. Ngicela ukubuza umbuzo wokugcina bese sengiyavala. Ngicela ukubuza umbuzo wokugcina uthi-ke izipho zamukeleka phezu kwasiphi isisekelo na? Izipho zamukeleka phezu kwasiphi isisekelo na? Lokufunda kwabaseKorinte 2:8-12.
abaseKorinte besibili 8:12. abaseKorinte besibili 8:12. Izipho zamukeleka phezu kwasiphi isisekelo na? abaseKorinte besibili 8:12 uthi-ke, ngokuba uma uthando lukhona, kwamukeleka njengalokho umuntu anakho, kungenjengalokho angenakho. Amen. Unikela ngale mali onikela ngayo, awucindezelwanga, awukalelwanga, uzikhethele. So uyathokoza, umele ukuthokoza. Uthi uNkulunkulu manjani-ke uma yithi-ke izipho zamukeleka phezu kwasiphi isisekelo na? Nkosi, isisekelo makube uthando, ukuthi uyathanda yini na ukwenza lento oyenzayo. Amen. Ngoba kufuneka ukuba sizizwe ukuthi kufuneka ukuba senze noma sinikele nganoma yiphi into ngoba sifuna ukuba sithole umusa kaNkulunkulu, ukhipha nanoma yini. No, asenze njalo. Akukho mnikelo omncane onikelwe ngenhliziyo yonke eqinisekileyo nangokujabula komphefumulo. Uma inhliziyo yakho iqinisekile nomphefumulo ujabule, lo mnikelo wakho ungawuthathi ngokuthi mncane, mkhulu uNkulunkulu, ngoba uyabe ukuthi uNkulunkulu unikele futhi unjani, uthokoza. So uNkulunkulu akamukeli iminikelo kunoma ngubani ngoba eyidinga. Ngeke adunyiswe noma abe nencebo ngaphandle kwayo. So kodwa ingoba uNkulunkulu amukela iminikelo ngoba wenzela ubuhle bezinceku zakhe ukuba zinike uNkulunkulu izinto ezivele zingezakhe. Vele izinto sizonikela zona sithe masifunda sathola ukuthi isiliva negolide vele laNkulunkulu, abantu abankulunkulu, konke okusemhlabeni kaNkulunkulu, nezilwane kaNkulunkulu. Okutshalwayo, yebo kunjalo, kudalwe nguye. So uNkulunkulu wenzela ubuhle bezinceku zakhe ukuba zinike uNkulunkulu izinto ezivele zingezakhe. So uNkulunkulu uyamukela iminikelo, uyamukela njengemihlatshelo yokulalela nokubonga. uNkulunkulu iminikelo uyilalela njengomhlatshelo yani yokulalela nokubonga. So ngaphandle kothando olucwengekileyo, umnikelo omkhulu kunawo yonke umpofu kakhulu ukuba uNkulunkulu angawamukela. Ngaphandle kothando olucwengileyo, ukhiphile impela ama-1,000 kazi, kodwa uthando olucwengekileyo ngabe belukhona yini na? Umnikelo omkhulu kunawo yonke umpofu kakhulu ukuba uNkulunkulu angawamukela. Konke kusuka othandweni, bese sibusiseka okunjalo. Amen. So ungenza ukuthi umnikelo wakho ubonakala umkhulu, kodwa ngisho ungasuki othandweni, uvele uzoba mpofu nje kakhulu phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu yebo bazalwane. So cela ukusibamba amandla lapho isikhathi sami isifundo osukwini lanamhlanje. So isihloko besithi Okweshumi neMinikelo, Mdumise uJehova ngemfuyo yakho nangolibo lwenzuzo yakho yonke. Izaga 3:9. Ukukabani okweshumi okukaJehova. Ngoba yini uNkulunkulu okweshumi ukufuna lapha na? Ngoba abantu lomhlaba yizwe abakhileyo kukhona okwakhe, iy'nkomo nezilwane zasendle okwakhe, isiliva negolide elakhe. Lizokwenza njani ishumi? Zizokondlela abashumayela ivangeli, amaLevi, abapristi, singalokhu sinqinqa abafundisi sithi abahambe bayokwenza umsebenzi befona amathenda. uNkulunkulu uthembe abazalwane ukuthi bazokhipha okweshumi banikele ukuze kuzothola laba bazalwane abafundisi noma abavangelayo bezokwazi ukuthola ukuthi bekwazi ukuthola ukondleka ukuze bezoqhubeka behambise umsebenzi kaNkulunkulu ey'ndaweni ey'nkulu noma ey'kude. Kufanele kusetshenziswe kanjani ukondla bona. Okay, yini enye efuneka siyilethe? Iminikelo. Eminikelweni laphana siyazikhethela ukuthi kufanele kube njani, kube nokuthokoza. UKristu uthini? Uthi kubusisiwe ukupha ukunokwamukela. Angisho kuningi sikufundile osukwini namhlanje. Izipho zamukela ngasiphi isibopho noma isisekelo makube nothando. Amen. Siyambonga uNkulunkulu asenzele umusa ngazo zonke izikhathi. So uThixo uma esiphila ukuphila, sifunde silandelayo siyawusenza sithi ubuqotho nokuba neqiniso. Kuzobe kusifundo 3 isihloko sakhona. Uzobe uthini isihloko sawo? Ubuqotho nokuba neqiniso. Amen. Cela sikhuleke. Siyabonga Thixo olungileyo, dala amazulu nomhlaba, ukuthi awusiyena uNkulunkulu wempoqo. Uma uthi abantu abakhiphe okweshumi uyababona noma begodla, kodwa Nkosi awuyeki ukubatshela ukuthi uma bekubuyisa bazobusiseka kangakanani, uma bekugodla bazolahlekelwa kangakanani. Lokhu sifundisile Nkosi njalo ukuthi
ukuphumelela kwethu emhlabeni kulele ekulaleleni, hhayi ekuhambeni ngokukhanuka kwamehlo ethu noma ukubuza ebantwini abathandwa yithina. Siphe Nkosi ukubheka kuwe esikhangele kuwe ngazo zonke izikhathi, ngoba soze Nkosi usiyise ekubhujisweni. Uma ukhuluma nathi noma kuzwakala ngathi siyaqwaqwadwa kubuhlungu, kodwa ufuna ukusingenisa ngembobo yenalithi ngoba usifuna embusweni wakho. Sicela ukuthi amazwi akho amukeleke ezimpilweni zethu. Efike Nkosi siwamukele bese ukuphila kwethu kuba isibusiso ngoba sizabe sithela izithelo ezinhle, sifundise abanye abantu ukwesaba uNkulunkulu. NgoJesu siyakhuleka, amen.